Ukhulile ungaka. Awukhumbula umama wakho into akwenzele yona? Awukhumbula into ubaba wakho akwenzele zona? Awukhumbula into udadweni akwenzele zona? Awuzikhumbula izinto umakhelwane wakho akwenzele zona? Awukhumbuli izinto abantu okhula nabo abakwenzele zona? Awukhumbuli umuntu ohlala naye endlini akwenzele zona? Come on, man. Why does it take you so long to recall the good that people did for you? It means you never acknowledged it. Angithethisi ngiyakufundisa hlala phansi. You only remember the bad. Awukhumbuli ukuhle abantu abakwenzele kona. Why? Is it because wena uzibona umubi? What's the answer? Why can you not see the good that others are doing? Ufuna ukumbona kanti uNkulunkulu wena. Namtshali. Mnisi wemvula kwadla. Ikopati banyaka yakhe. Ufuna ukumbona njani uNkulunkulu wena? Ufuna ukumbona paki Rolls Royce la njengo Patrice Mutsipe? Why can't you see the good that I did for you? It's the way of the world. Uthi ngiyabonga kulo ombonayo. Ufuna uloguqa ekamereni uthi ngiyabonga Jesu. Ukwenzeleni uJesu ngoba unikwe yimi isinkwa? Ukwenzeleni uJesu ngoba unikwe yimi umsebenzi? Ukwenzeleni uJesu ngoba ulashwe yimi? Ngelabatheka lami engiligubhe esihlangeni. Why singakwazi ukubongana? Ngibongani mina igama lami? Kungani singakwazi ukubongana? Why? Because you don't see the God in me? Or is it because you failed to see the God in you? Which one is it? I failed to see the God in me. Yeah. God him now. Robert Moffat wafika kusobhuza umkhulu wakhe uqala. Usobhuza wesithathu. Uwoqala wafika uRobert Moffat wathi kuye uRobert Moffat was a missionary. Yazwa ke bekahamba afundisa uJesu emhlabeni. Alright, no problem. Wafika eSwatini. Wafika kusobhuza wathi no ngilethe levangeli lika Jesu. Bayidikida indaba. Usobhuza wathi yazini amadleba amakhathele uwe. Engizwile uwe. Ngikunika 7 days. Hamba uyomlanda uNkulunkulu wakho. Lo Jesu. Uze naye la. Eludzizini. Yakwazi elidzizini. Yakwazi elidzizini. Esigodlweni senkosi. Eswatini. Uthi hamba uyomthatha uNkulunkulu wakho umlethe la elidzizini ngifuna ukumbona. Yezwa ke? Uyawazi amaswati inkosi yami amaswati nibaxolele. Abanayo imikhonto baneyinhlamba.
Ushaka ungangikwateli mnisi. i-history engishara ezinto omdala. Abahlasela unyaka bahamba bayoripota kusobhuzi. Babaleka bosivalele emgedzeni. Bafike emgedzeni bese kabuya usobhuzi. Hey manje ushaka ngenzeni? Bathi hey asihlasela umhlaba. Bathatha inkomo. Bathatha inkomo. Bathatha abafana. Hayi Nkosi, ungawalesi bathukile. Bashayela ngetinhlamba Nkosi. Nangu okay yiko bathi bona ke bahlehlekela ngilibonga. Uyezwa amagwala lawo. Uthi uRobert uSobhuza ngikunika 7 days. Hamba olanda uJesu uze naye la eluthithini. Mina after 7 days ngiyolanda uNkulunkulu wamangwane. After 7 days kwahlangana futhi enkundleni. But manje uyazi uSobhuza yena wenzeni? Uthumela amabutho ukuthi hambani lonke live. Nibite eMaswati. Batshela ukuthi bete la. Netinkomo tabo, netimbu tabo, netimbuti tabo, nemakati wabo, netinkukhu tabo. Ngibafuna la mina Nkosi. Hey, beza amaswati. Uyazi ke makuhlangana amaswati endaweni eyi1 awuzwa noma kuyakhulunywa noma kwenziwani ubona ukuthi la engathi kudlala ku-DJ bahlangana amaswati bathi uthi ke manje uSobhuza kuRobert Moffat after 7 days uphi uNkulunkulu wakho uthi uRobert Moffat hayi cha uNkulunkulu akabonwa ngamehlo angikwazi ukuza naye la uthi uSobhuza mina ke angikwazi ukukholelwa uNkulunkulu ongabonwa lalelani lento yaphi uthi ke uRobert Moffat uphi ke uNkulunkulu wamaswati wakho uthi yababona bonke lamaswati abagcwele la netinkomo tabo netimbuti tabo netimvu tabo netinkukhu tabo nemakati wa nangu uNkulunkulu kangwane. What does that mean? Collectively we are God. This That's displaying the nation. is God. This is our God. Mangikhohle ukuhlonipha wena, ngiyothandaza ngithini? Mangikhohle ukuthanda wena, ngiyothandaza ngithini? Angisizanga wena ulambile, ngiyothandaza ngithini? Angikuzwanga gogo. Ukhathele udinga usizo. Omuphi lo nkulunkulu ozosiza mina? I don't know if you hear the secret here. Nangu uNkulunkulu wethu. Now, if thina asikwazi ukubonana ngeso likaNkulunkulu, akekho sizophinda simbone. Akekho esizophinda simbone if asikwazi ukumbona kithi. Asiqaleni ngokubongana. Iya lapho le. Lento iya lapho. Ayiqale ngokuthi namnisi ngiyabonga ngokungizalela indodana yazo. Miningi imisebenzi engiyenzile yabalula ngenxa yokuthi wangipha indodana yakho. Ngiyabonga. Ngihlephuke kuphi? Saphele. Ngihlephuke kuphi? Saphele. Esa. Ngona nyama. Akuzwile namnethu uyabo. Ngiyabonga Tebe ngokungiboleka indodana yakho. Ungivumele
ukuthi nami ngibe ubaba phezu kwendodana yakho. Ngibonga kakhulu wena. Ngiyabonga sikhulu. Ngiyabonga ndawo. Ngiyabonga mali kaSila. Uphile izilanga lale ukuvela. Angazi ukuthi lokwala nini. Kodwa ngifuna wena usiphilele. Uphilele nale ntombi le. Yamashamani oramapedi angazi nokuthi yakuphi yamaswati. Kodwa la kuhlangana khona imifula bathi kuse Bushbuck Ridge lapha emaphulanini lapha. Ngicela uphilele nale ntombi. Sekuyintombi yethu phela. Ayithi ngubaba la. Mangubaba la naye ke siyamshare la. Ngaleyo ndlela. Phela. Ngizwele. Ngiyakhweshina. Uthi kuba ngithola ngeenkathi zami ngabe kumoshakele la. Abe sacela nje ukubuza manje kwenzeka kanjani singabi nawo umqondo omuhle kahle. Eish. Ilento ibuzile izolo ukuthi what's the point? Uthi kwenzeka kanjani ukuthi singabi nalo mqondo Nje mama oclear so. Lapho nje ayiyazi ngakwele ekhaya Yo. Angina chalkboard la ne. Mina indaba ngiyabhala mangifundisa. Hayi mama ngiqala. Ibizwa lento asi ngiyafundisa I'm a teacher. G O. What does it spell? Ego. And what is the ego? Ukuyitshela ngento engekho ongakazi wayiphatha nawe ngesandla. Empty pride. Folly. Vanity. Na ilento esihluphayo ukuzishaya isifuba. Yiyo lento enza ukuthi ungakwazi ukubonga omunye umuntu. Yiyo lento enza ukuthi ungakwazi ukuxolisa komunye umuntu. Yiyo lento enza ukuthi ungakwazi ukusiza omunye umuntu. Yiyo lento enza ukuthi ungakwazi ukuzwela omunye umuntu. Yiyo lento enza ukuthi ungakwazi ukukhulumisana nomunye umuntu. Yiyo lento enza ukuthi ungakwazi ukubambisana nomunye. Ema kwethu nifuna nginibalela ama 10 commandments. Nifuna nginibalela ama 10 commandments. Let's go through the 10 commandments. Number 1, I am the Lord thy God who brought you out of Egypt. Thou shalt not have other gods before. Kushukuthini? There's no God except me. Ngicela siyenze lento le siyenze kube ngathi i-theology school. Ophethe ifoni akaye ku Google. Ophethe ifoni akavula uGoogle. Masifika ku Google siyabheka ke manje ku Google ukuthi what is idolatry? What is idolatry? Yini ukuthandaza ini ithixo? What is it? What does it mean? Ophethe ifoni akaye ku Google sifunde. Idolatry is the worship of an idol or image in the place of God. Replace uNkulunkulu ngani? Ngesithombe or isibunjwa. Yeah. Right? Asiqhubeke. Or the excessive reverence. Excessive meaning wenza kakhulu. Reverence meaning ukuzehlisela, ukukhonza. What? Anything or anyone that takes the place of God. As no man is willing. As no man is willing. Idolatry is what? Ukuthatha umuntu yisithombe umqabango uyisibunjwa usibeke endaweni kaNkulunkulu.
Anilibona isigizeli me endaweni engcwele olesayo magaqiqiyo phakamani yo phakamani yo phakamani yo phakamani niyacha. Stand up, you are burning. All your idol worship, stand up, you are burning. Niyasha. Ubeka umsebenzi phambi koNkulunkulu. Hayi umntanami, uyambona mzali ukuthi umntwana wakho uyawonda, uyaphela, ulala azigoqile every day. Uthi at least uyasebenza, ukhohlakele kangakanani? How evil are you? At least mntanami uyasebenza. Umbona umntwana wakho ukuthi ulala azigoqile every day. At least. Ay, come on, bazali. Bazali. Ngiyanikhuza manje. At least. Ufuna ukumbona unozipha phela emzimbeni ngoba ubamba icareer. So that you can go off to your friends and say, no, my daughter is a lawyer. Kodwa uyambona ulala azigoqile every day. Akadli umntwana. At least uyasebenza. Mzali, uyamthatha umntwana, uyamfohlela esontweni, uBishop yamripha. Awufuna ukukholelwa wena ukuthi uBishop wakho ombiza baba, omhlonipha more than ubaba wakho okwakhela umuzi. Ukuthi uriphe umntwana wakho. Mzali, we mama, uthi ngamane ngife mntanami kunokuthi ngikutshela ukuthi ubaba wakho Albert. Uzuzani? Wawungangitshela ukuthi ubani baba wami, noma isidakwa ngitshele. Bomama, bobaba, nihamba nitshala izihlahla zamakini emizini yabantu. Nithi ziniselwa ubani lezo izihlahla? Maningazazi nini ukuthi konje ngitshalile kwaMnisi, ngatshala kwaHadebe, ngatshala kwabantu. Uthi isihlahla sakini siniselwa ubani baba? Bantwana, awukwazi ukumbona umzali wakho njengoNkulunkulu wakho, kodwa ubhizi wena esontweni uthandaza phezulu. Omuphi lo nkulunkulu okuzwayo? Umshiye endlini. Which God is listening to you ngoba uNkulunkulu wakho umshiye kuphi? Ekhaya. Usho ukuthini ke manje mawumemeza? Uthi Jehova simakade sezulu. Ukhohle ukuthi ingolanyama ndrawumba tembe ongizala umkhonza kanjani uNkulunkulu ongakazi wambona uhlule ilombona every day. Think about it. Take a moment. How do you pray to something you've never seen? Uhlulwe ile uyibonayo every day. Now God, sukuma God bakubona uthi umuhle kanjani noma uyivenda. Ngihlulwa yini ukubona uNkulunkulu kuwe? Mtaka baba, mtaka bhuti sanibonani. I-pride ayiqedi. Ego ayisincedi. Ukusitshela akusincedi.
Kumele sincedisane. besikhuluma ngama-atom la abayenzile iscience esikolweni abaphakamisa isandla. Let's talk about atomic science. Kunalento kuthiwa kune-coalescent bonding, right? When atoms bond together to create molecules, and those molecules bond together to create organs, and those organs bond together to create systems, and those systems bond together to create life. Asithi ke manje kuna 13 atoms. Kumele kube ne bonding. How many are going to bond? 6. What happens to that one? It becomes a radical. It's called an isotope. And then iphelela phi intombi khulu uyahleka uyayazi. Iphelela phi leyo atom leyo ezulayo. Uthi you understand? Sengimfundisa uNkulunkulu ngokwe-science manje. Radicals don't exist for long because this atom needs this atom to keep alive. They keep feeding each other. But now this one is a radical. Ufeed ubani? On itself. Ego. It feeds on itself. Self-pride. It feeds on itself. Ukuzitshela manga, you are feeding on yourself. Ukungakwazi ukuhlonipha abanye abantu, you are feeding on yourself. You are in the process of suicide. You are in a process of a very slow suicide. Nangu umuntu ukuvulela inhliziyo yakhe ukunika uthando. Wena uthatha ukwesaba kwakho usifihla ethandweni. Uxolela ukuhlala ekhoneni lakho nokusaba kwakho. Kodwa nawu uthando ulivulela. You're killing yourself slowly. You're not doing anybody a favor. Naba bantu bathi sifuna ukukusiza, we are here for you. Wena uthi mina abantu kaze bangisize empilweni yami. Naba bantu bathini? Sifuna ukukusiza, we are here for you. But when you are taking one thing that happened when you are 13 years old, uthi vele mina abantu abafuna ukungisiza. You are 47 today. Awukakhulu. You're still 13 years old. Sasena 13. Una 57. Ngoba awukwazi ukuvumela abantu bangene enhlizweni yakho. Asiqale ngokubonga. Silandele ngokubona uNkulunkulu kithi qala. Before singathi siyaguqa siyathandaza. Before singathi siyaguqa sithandaza sikhuluma nento esingakaze sayibona. Asike sikhulume nalesibonayo manje ngithi yazi sithandwa sami. Lelathi yongenzele lona ekseni lingivusile yazi la ngiphini yabo. Asibongane. Let us acknowledge what we ourselves do for each other. Ngoba angiteleli yazi mamnani ungama phakathi sorry hey bathe ungama phakathi oza mama phakathi angiteleli yazi yazibona ungakanani manje yazibona umuhle kanjani ukwazi ukuthwala namaduku ufake namacici yo uzikhulisile wena wedwa nje ebhodleleni uyi1 hamba kuyobabonga bonke lababafundisi abakhulisi bonke laba bathi ku high chobi hayi le makeup phela ingathi uthe kuyo sengathi uyisidumbu manje hamba uyosula yabona manje sokwazi ukuyifaka kahle
hamba uyobabonga labo bantu labo. Uyezwa? Labo bantu abathi hayi makhi sibone ipompi ivuliwe ebusuku ungekho sayivala, hamba uyobabonga. Hayi makhi sibone ingane yakho kuphi sayithatha sabuya nayo. Yazi kunento namhlanje ethi umkhuzelana umntanami. Aniyazi leyo nto? Nimkhuzelana umntanami. Ayisa. Uzelwe yimi 9 months mina wawuphi esibhedlela. Ayikuzalela umntwana. Niyayazi leyo nto? Bomama yekani leyo nto leyo. Ngicela ukukhuluma isinto. Moya kademokhrasi. Yekelani lawo masimba. Ngishilo ngathi ngicela ukukhuluma isinto. Yekelani lawo masimba. Wawukuphi mina ngimthwele. Akazi waba nomntwana wena wazi mix ngomntwana. Hayi kanti ingane yakithi angikhulisana. Umshana wami ngimkhulisana. Uthini manje wenza ngathi wena igold medal ukuthi umithiswe ivela. Uphi manje ushangwazi ngoba uhambile ukuyela eMozambique ukushiye nale ngane yakho sekumele mina ngithi mshana kwishangani la ekhaya kwaXhosa. Hamba ntombi uyobabonga bonke laba. Nomema ufundisa umntwana wakho 1+1 yezwa. Uthi ngabe umntwana wami idomkop. If it wasn't for you man ngiyabonga. Like ilula man lento ngishoyo inzima. Bonga udriver wetaxi ukuthi ukufikisile la uyakhona. Uzofa? Never. Hayi ngiyabonga mshayeli yazi ufikisile ekhaya bese uyehla ekhaya. Uzofa? Bonga. Anam kuyabongwa. Sekubongo omncane kubongo. Wemntwanami we ubonga. Sekubongo omncane. Wemntwanami ubonga bongo kutholayo. Bongo kutholayo. Emntwanami wobonga bongo kutholayo. Hey!